Ya. Yes. Ngiyafuna ukuyenza le. Kodwa wena ngiphoqa ukuthi ngiyenze le. Yazi. Celeka. Celeka ukuthi kuqashele le ntombazana. Wenze njani noyidedele. Uyazi imali le ngilahleke ngenxa yakho. Ngixolisa. Yababusa balento bazane ngibuka isaba. Ugcina sengena mina ngibe ngaqoni ukuthelela mina ngixolisa. Shut up man. Afnat. Sotshela. Hey! Ala phansi cabana. Mtatela hambe. O else. Zokuphula ikhanda. Manje. Samkelo. Uqapha yonke indawo le. Malambo. Awubheke la. Bheka yonke le. Ngiqonda ukuthi ikamelo nekamelo. Bena ngaphansi kombhede, nangaphansi komchamelo. Ngisho nakodrop imbali. Moshela isikhathi senu. Mshana yakho akekho la. Ufuna la. Ha? Afuna lapha ubhekana nomshana yakho. Futhi uyakweleta ngalokho. Laleyo mkotoyi. Ngizokweleta abantu la. Wena. Cha. Ngabe ngithola umshana wami. Ngitshela. Ngitshela ukuthi ukephi. Bese Ngitshela. Ilapho uzongibona khona ukuthi ngaphiwe ngani. Nalo ngimtholayo. Laba abafile akekho nomthandazo. Okay malo. Ngithatha kumele neminyaka. Yabona wena. Insuku zokuphila ziyaphela namhlanje. Sengikubuye kakhulu uqankula la emphakathini. Iqankulela nje wenze noma kanjani. Dlungula ingane encane uyibulala. Ngehluko. Namhlanje. Yaqeda konke lokho.